angazi khona ke suka Baba ngiyathanda uqonya emabhunwini, baba ngiyathanda uqonya emabhunwini, baba ngiyathanda nami uqonya emabhunwini, kodwa isibhunu mina ngizosikhulunyelwa isibhunu ngizosikhulunyelwa kodwa isibhunu mina ngizosikhulunyelwa Ibambe mfowethu ibambe konakele bafowethu. Siyabingelela siyakwamukela lapha ekhaya njengamanje mangabe usanda kuvula ke nje umabona kude wakho njengamanje iZululand studio uhlelo ezobuciko ke hleli nawe lapha insizwa ngeke ngize ngichaze ichaza yona ngoba angifuni ukuthi ngichaze kakhulu kufanele ichaza lezisho ukuthi ubani idume ngoba ke njengamanje ithi ngizethule nami izulu omuhle kakhulu igama lami ngusihle ngumthembeni nguphinzi ngakamyeza isibongo ngumzulu wami eqhazanya kanyaka buza ngabe sigomo sengubusika nehlobo baba ngizala unqulunga sigobongo sokuthi mhlawumbe newiki ke njengamanje ke Ngiyabula umfana wale emakhaya mina kamaqhuthi indawo into engiphethe uyimbatha ngisuke ngavuka usinga njengamanje manje khona into evukayo kumina njengamanje ngizwa kumina ngaphakathi ukhona wemanzaba ngikhona mfethu hawo bafowethu indlovukazi le umanzaba lo umavela ngani umavela ngani ihlo uzinzi njengoba ngihleli ngihleli nazo insizwa njengamanje ngivele ngani ihlobo bathi unzaba bathi wosana bathi ucuca bathi umashisi waqathanga nolosale xesha abafowazana iZululand le bathi umzungu ngakho umfulo ngashi hayibo saba nensizwa lapha asikubingelele sikwamukele sibingelele kwezobuciko sibingelele mfowethu kungabi mfowethu siyaphila ngifisa manje uchazele ababukele emakhaya lapho ukuthi igama lakho ubani udume ngani waziwa ngani wenza ini nabakwaziyo nje uphinde babingelele nasemakhaya futhi mfowethu suka kumfana mlobokazi wenka ugapha sala ntombi mbuka ithuluzi phezulu kwanongoma lapha engiqhamuka khona kanti mina ngojeda konjalo njalo nje umuntu basaba akagabela ukukhanda khulu ngamela kuyadla kuyifitho kumahlala la kuyazi imali esaka uye lo ngxaka kamhlathi awusuka nini madoda angayangikhuluma kakhulu kodwa ngithi eyigencini Izangokhala idini bafowethu ngiyanibingelela nonke emakhaya ngenkulu inhlonipho ngibongele ngibingelele nabafowethu abankakile la bathi ke cha mfowethu sifuna ukuthi sibe nawe ngiyawuhlonipha kakhulu lo buciko bangakithi noma ngithi ngiyayihlonipha kakhulu lo mabona kude wakithi noma le TV yangakithi iZululand Studio TV ngithi ke nganza kwethu kungijabulisa kakhulu ke njengamaciko asemadala lokhu kusenza nathi siqhenye olundi ukuthi hawu bafowethu kanti nathi asibancinyana ngiyathokoza kakhulu ukuthola leli thuba inganza kwethu ngiyabingelela ke emakhaya la ifinyelela khona iTV yakithi olundi kodwa futhi ingethu sonke ingayisizo sonke angithi yebo iZululand TV ngiyathanda kwethu iZululand TV okusho ukuthi ayikhethe bala lamuntu njengoba nathi siyilande sifuna ukunikhombisa lento okay lento zokuthi ustability ke le ekhuluma njengamanje umfoka Mvubu kwanongoma ngoba ngithi phezulu kwanongoma lapho engiqhamuka khona usibekezelo ngokwe-ID lecha wabazali usibekezelo wakwaMvubu bafowethu ngiyathokoza ukuthola leli thuba mfowethu leli likaStability ngoba sengizile ukuthi akusilela abazali ngithola kanjani ngithola kahle Ndlovukazi ngenze inkinga la anginayo mina angazi ngibe nenkosi esigimini ngiyaxolisa nje lokhu awunayo inkosi esigimini angaze ngibe nayo lokho angikusho ngoba mhlawumbe ngikusho ukuthi khona amakhosi nani cha ngikusho nje ngokuStability ngokuqondile ngokweqiniso angaze ngibe inkosi esigini angaze ngidliwe omunye umfana ngesigini kwashenye insizwa sise kuneyindawo ethiwa ke isemarket ngangihambe ngidla bonke omasikandi la jikelele ngaze ngayo bhajwa phansi emarket
ngathi siginci lesi ngathi siginci lesi ngentambo angaze ngidle omnye umfana nginama award ngesiginci ngahlonipheka ngesiginci ngafike le nganikezwa enye insizwa eThekwini eMagate yathi uyabona wena uyistabulile yathi lensizwe ngiyasendwele yathi uyistabulile wena awuna mahloni ishibona ikhono njalo lensizwe angaze ngisho umuntu niyangibona ukuthi ngustabulile basha abantu ngithi ke mina ngithanda ukukhulunyelwa ingoma kunokuthi mina ngikhulume kade bese ingoma ibancane bese ikhuluma kancane ngikhulunyelwe isiginci ngikhulunyelwe ingoma ngikhulunyelwe iphimbo lami cha mkasalelana kuyezwakala lapho kushoyo kodwa ngifuna ukuthi ngithole lapho ethumini ukuthi njengoba uyishaya kanjena nje ingoma udlala kanjena isiginci kepha sazi ukuthi njengamanje sekukhona lento yoqhawe lami iqhawe lakithi iqhawe lami leli ngisupporta lona mina ngisupporta lona ngisupporta lona ikuphatha kanjani lento lena affecta kanjani futhi njengomculi okhona njengamanje kanti futhi simbonayo ukuthi ngempela ingoma yakhe inkulu noma ingoma yakhe ingenhla uku-affecta kanjani noma ukulimaza kanjani lokho wena noma akukuthinti nje style ngiyathokoza kakhulu kodwa wami ukuthola lelo thuba lelo lokuthi ngikuphendule lapha mina ngiye ngithi ke ukuthi ngoba lento sesisuke thina siyithathe ngamawala kanti phela insizwa yayidlisela thatha ngamawala siyaphapha insizwa yayidlisela ukuthi khona umuntu ozothi mina ngiyinkosi yami nalo wathi mina ngiyinkosi yami nalo wathi ngiyinkosi yami khona ozothi mina ngifuna ukuba inkosi mina abafana bami ngifuna ukuphathela uswazi lompejisi uyabona athi ngifuna ukuthi ngimthele ngehlazo kuthiwa nishawa umuntu ongenkosi ningamakhosi ungayithola lento ngisho ngiyakuzwa manje lokho mina nginandaba ngoba mase ngifikile kuthi umuntu akade ngazi ngeziphutha ebiza inkosi asalusuba inkosi awusalusuba inkosi bayo ngibuke izuda lapho yebo angakho ke ingane yakwethu ngiqonda ukucacisa nje ukuthi akungiphathe kabi futhi angeze ukungiphathe kabi ngoba ngiyayazi indawo yami hayi ngiyezwa mfowethu ngiyathanda kakhulu njalo manje lo shuni oshayayo wemgasela lo shuni lo mina ngithi mangithi ngiyawulalela nje njengomuntu osemdala nami le ndima yokulalela ke kodwa cha ngiculi mgasela thola kahle kade yona lela yamanzana yes sikhuluma ngobuntu angiculi mgasela kodwa nje ngiyayilalela mangizwa lo shuni uthi mfazi unyana angathi mgasela ungichazile lo shuni oshayayo mgasela ngabe uthathani ushuni lo engushaya njengoba ngisho ukuthi phezulu kwanongoma lapho engiqhamuka khona uma wakwanongoma lo wawuphethwe inkunzi endala emavava manje imavava ngempela emdwayidwa ezazi ihlaba zishiya amanxeba kodwa ayikaze iziphela amandla kunaloko iyasishiya thina nomqondo noma nobuhlakani noma nesingwa thina ke sasisondele eduze kwayo ubaba ngizombiza ngenhlonipho nje ukhumalo umfazi omnyama awu mina ke ngangisondele kakhulu kuye lokho engikwenza nje mhlawumbe angiqishi ngikwenza ngangihlala naye ibu awu wena nje wakhona ogwazile uyabona hayi ma hayi noma yebo ngase ngibuka ke noma kungekhona ukuthi wayengifundisa athi thinta la mina ngaze ngifundise umuntu isiginci cha ngangibuka nje ngeso ngoba kubuhlakani obamba basekhaya omama kwangubani amabombe ubuhlakani nje into yami so angangibuka ngeso kodwa ke bese ngithi nami lokho yana ngiyafuna ukwenza ubuke ukuthi ngangifuna into enzima kanjani ngifuna kumuntu oyinxele nanokuthi ngifuna kulento kumuntu oyinxele mina ngiyikuhle uyabona indaba kuzoba nzima besigidi kakhulu ngoba manje yena uzocofa ngesinxele angiboni mina ukuthi into ezilapha yabo kodwa lento ngayithatha ngayiphendula ngani ngomqondo ngayiphendula ngayibuyisa ngapha kwa right ngase ngiyithatha lento ngafunda ukuthi okay isiginci wayithi mayisetha ngizwe sithi dindindindinde wayenza yenzeke ngase ngithi okay sengizobamba lama nothi lawa ngizosetha isiginci mina ngizosenza ngathenga isiginci awu madoda ngangalali ke ebusuku kwathiwa nginomsindo ekhaya awu uyange emathuneni ngoba kuthiwa ufuna futhi ngifuna le emathuneni kukhona into enjalo laphana ke babukeli bezulu le TV ukuthi bakufanele ufunde isigame ufanele ulale emathuneni ukuzosifunda kahle ngakusasa awulaleke emathuneni wena stability no ngeke wena emathuneni noma ngiyesaba vele nento enkinga wena abanothisa abantu ukuthi uzolala lapha ethuneni uthi uthi uyolala lapha ethuneni uzofika ulala phezu kwamanje lapha kwenhlabathi
lo moya walomdawuko kalaphi isikhona Awu yazi uma ukhuluma ngensizwa kakhuma lapho washo ngayikhumbula bathi umfazi omnyama nezingane zayiqoma into ngafa ihlamba kanyoko awudonsa ingoma awudonsa nje ingoma yakhe yodwa futhi ukuze abantu emakhaya bazozwa ukuthi masikhuluma ngalensizwa lena ukuthi uStability idlala ushuni ngaphazi omnyama sikhuluma ngani ngoba asisafane kuseni la hlambe kuseni ngqo nangu uStability hleli phambi konje abadlala ushuni ngaphazi omnyama wale phansi kanongoma awukhuphuke nje mfethu ngaloshuni bezwe abantu emakhaya awukhuphuke ngaloshuni sikhuphukele nje mfethu Awutakana za kwetu Kubo Stability Suka Aw suka Usweli Ay ngizwe kahle weStability bethu usosikhubukele kakhulu ngoshuni ngapha sokunyama futhi ushaya futhi sizwa ukuthi ushaya wona no awukhupho nje ingoma yakhe nje sijadile sihleli neciko phela namhlanje kahle asihleli nomuntu nje sihleli neciko la ngempela futhi awukhuphuke mfowethu Ngingamalanga iyashisa ngithi be ngingamalanga iyashisa ngithi be senguye mo iyashisa ngithi be ngingamalanga iyashisa ngithi be ngingamalanga Babe mfowethu kunjalo ke ingane zakithi kumjalo bantu bakithi ngiyazi ukuthi mangithinta lapha kunenhliziyo eyilimalayo noma kunenhliziyo engigwaza ngenalithi abasho ukuthi awusukanele madoda selizokhuphuka inxele lethu ukuphushela lingazi nokuthi lenzani manje ukuthi isidinqi senza nje ekhanda lokho ke ingane zakwethu okusho ukuthi thina vele uMaskandi sasazi ukuthi nangu uMaskandi angisho ukuthi angigxeki uMaskandi kodwa sakhula thina sazi ukuthi kufanele ukeneneze intambo uyabona le ntambo mayithi ikeneneze Ithina unembeza bafowethu Solo le studio ezociko lezi uyabona sasithi siginci ke uma sisho kanje ebese kubizwa kuthiwa ke kukhona insizwa obaba dala omajike ehlezi nemamba obaba umzikafani emfoka kuphela okhamba lomvaleliso wawuzwa kahle lezi yansizwa zazi ngaculi lokhu ukuthi thina sithi ngoba sisuke sesisho thina sesicula izinto eziningi manje sizama ukulungisa nalapha nala lezi yansizwa kwakudlulisa umyalezo bese kuthiwa kuyamolozwa madoda uyabona umuntu angene lapho ungacabangi khona akhiphe le taste lena eyenza ukuthi ngempela nentshitshi ngempela Ngiyezwa uyazi ngithenga Stability yini mfowethu ngiyayithanda lento Stability yenzayo mfowethu kufanele sikuveze lokusedlulise futhi ukuthi uma ngabe kuthiwa udlala ushuni womuntu ayesibona udlala ushuni kamgqumeni musa phela ufungisa umgqumeni ngisho wena siqu sakho umzimbeni kodwa dlala ushuni ngoba wena umgqumeni umthande ngani umculo ngiyajabula ngoba uStability asimbone efaka iduku asimbone edunyuse ehlehlehle njengomfazi omnyama kodwa udlala nje ushuni okusho ukuthi ngoba nje la ulanga umculo ulanga ushuni asingabe sibone uStability umfazi omnyama nenqotho umfazi omnyama ngisho ngayo yonke into ngisho ngayo isikusaka esashintsha indlela aphila ngayo manje kodwa uStability umani esashintsha indlela enza ngayo efuna umfazi omnyama ngisikusaka eshuqula amaduku enze nje umfazi omnyama ngiyayithoza la kakhulu lento le ngoba khona wemfoka mnyeza kakhulu kahle siyadinga vele ukuthi mangabe kukhona iciko
iciko malingasekho kuthiwa-ke ziyohamba insizwa zosalile. Yebo, invest egameni lakho umuntu. Invest egameni lakho. Njengokutabulisa igama lakhe nje kodwa lakhe sebenzisa ushuni kabani kafazi omnyama. Uzobani abalandeli bafazi omnyama baduze ngabe khona step ngoba yakhumbula ukuthi iqhawe lakuhlaba kanje liqhawe lakithi kanongoma lacilwa kanje. Kodwa hayi manje bese befikela ngisho umuntu ongathi bengakhala ukuthi bangumbona ngathi manje sesenza yena kakhulu seshuqula ngisho neduku. Thola uzofuka seyakhula ekuzenzeni umfazi omnyama kodwa udlala umculo. Uyabona? Ngiyayijabulela kakhulu leyo nto leyo mfowethu ngiyithanda. Ayi no inkulu le ndaba oyishoyo budam inkulu kakhulu le ndaba oyishoyo ngiyibuka phi uma ngabe sesenza lezi zinto lezi awungenaqiniso ebese ke sibukeka sesingenza izinto kahle ngendlela kanti umfazi omnyama wayihlonipha ngithi manje uyabona usulima umfazi omnyama kanti usulima isithuli sakhe futhi umfazi omnyama hayi cha uyayizobanza abantu ekhulunywa Ngilalele. ayisakwazi manje ukusebenza sekubukeka ukuthi kahle kahle akusalimali wena angithi ngaleso sikhathi ngizenza umfazi omnyama sengiphila ngisho sengihamba ayish bengibalekela ngiyathanda ngoba uzofikile no sibeke ngoba manje usuphuza kakhulu and manje obese usebenzisa igalelo leqhawe endaweni wrong manje ke awusalimazi wena usolimaza umfazi omnyama Okungcono phela yikho ukuthi uphile nje impilo yakho ngendlela yakho. Loshuni kuphela bese wena uphila nje wena ngithi. Kunento engiyithandayo lapha bafowethu. Kunento engiyithandayo. Uyazi ukuthi njengamanje ngithe ngifika bebethi abantu hey umfazi omnyama. Yabona kwezinye ingoma. Ngiyakhumbula impela nami ngiyibona insizwa ngasho ngathi awubani lo ingane namfazi omnyama. Angeke ngizothi yakho ingane namfazi omnyama athi neyiyo ngathi hayi. Akuyona. Kanti akubona uyazi ukuthi njengamanje loshoni uma ungabuza abantu ukuthi angitshela ukuthi ingoma stability thini usezokuculela ingoma stability ngaculela ingoma umfazi omnyama hayi ngizwa kahle njengamanje lento ufike uze nayo ebese iyakhipha ikubeke igama lakho manje isakhe igama lakho hayi uze noma ngihamba uthi isale igama lakho uthi manzama uma usuka uhambe emhlabeni funeka igama lakho kusale kube yilona elikhulumayo wethu uselapho nje mfethu yabona bafethu kubaleke kakhulu ukuthi uinvest egameni lakho ngoba igama lakho ngisho ungasekho bayahla ngalo uyabona masikhuluma indawo efana noqunu nje kwakhona insizwa kathi uNelson Mandela namanje khadi imigwaqo kuyalungiswa ngaphansi kwegama leNdethu uNelson Mandela ngoba ya invest egameni lakho abantu bayakhuluma ngisho namhlanje basadla igama lakho zonke ngoba waye invest egameni lakho uthi invest egameni bafowethu nami makuthiwa ngiyaliflathela nginensizwa ke ngizele mina amadoda bosala bedla ngithi njengamanje noma ke zona ngoba umpuzelo uzodwa babeka lapha amabhluku ezinto kwezinto bese bedansa ngithi mina wemadoda kuyogcina kuzokwenzeka yini ukuthi mhlawumbe lento engiyenzayo abekhona elandelayo kube khona elandelayo noma ingasenjalo ke nayo yosale sebenzela izingane zakhe ngoba nami lokhu ngizokushiya kubo yebo nabo futhi bakushiya enganeni zakhe uyabona westability ake ngubuze lo mbuzo mfowethu ngoba abantu abaningi bahlezi besho ukuthi makhona stability lokho imibuzo lo mbuzo yiphi mfowethu insizwa mfowethu ukuthi uma uyibona idlala lapha na stage bese uthi cha ishayisa ngovalo ngesaba lensizwa lena noma mangizoyilandela mangathiwa ngithi awulandele balo stability shayi kodwa mfowethu wasungifaka kangaka ngesaba bese usungifaka phansi kwa yini insizwa le ukuthi uma uyibona ngempela edlala umaskadi njengawo noma abayidlala ushona ofana nowakho idlala nje umaskadi nje kodwa ukuthi uma uyibona uthi cha mangathiwa kanti lubani ngabe ngithwele umzimba ngithwele indombolo washela abantu eNingizimu Afrika ngiyathokoza ukuthola lokho ngingakusha ngifuna ukukhuluma ngoba sina kodwa ngifuna ukuveza lokho ngiyibuze mina akubona ukuthi ngiphikisa noma ngiphendula lokho mhlawumbe ukubuza la kodwa ngibe nombuzo othi yini uma ngifike emcimbini abantu kade bengafuni ukucula engakafika ustability ukuzayiphendukeyo kuzozenzakalela kodwa lokho kubuza ngiyeza ukuphela impela yes kuzozenzakalela ngiba nombuzo othi yini abantu ngifike emcimbini bengafuni ukucula kuthiwa hayi sengena ubanathi hayi angazi ukungena kodwa into engiye ngiyinothise sizigcine sisho nabaphathi bohlelo bethi stability kuza kanjani ukuthi wena uma ungakafika emcimbini akho umuntu ofuna ukucula unele ungafika wanele wafika abantu sebebhanga indlela ke manje lalela ngithi inkinga yami inkinga ka stability la ekutheni ustability uma ezemcimbini kumana nomnikazi womcimbi wendoda usiyangidinga nje athi uyangidinga njengamanje ke sekumnandi ke vele ugayisa lot manje uyabuza okay
vele angithi akwenzeki la ngiye ngithi ngizama nami ngithi kuyisheshisa ngithi hayi ngiyangena manje ngifuna ukungena manje ngikhava umcimbi ukuthi vele uqalalela uzosipakela uma uqala ufuna uqala khona uqala khona ngoba uyazi ukuthi vele ngeke ukwazi ukucula manje angihambe ke ngiye kule nto le ethi uma ngifika emcimbini bengafuna abantu ukucula angithi umkhuba wami wena angani uma ngizothi muhle noma mubi kodwa umkhutshana nje kuwumkhubana ngazi noma ukugobeni ngoba mangisuka ngifike emcimbini ngifike ngikhipha insizwa lezi engisebenza nazo isikhathi esiningi ngiza sengizongena emcimbini senigqokile ngoba isikhathi sami ngisongisazi ngithi uma beyibona ingena imoto isikhathi esiningi lezi zakithi imoto angithi zibhaliwe anginayo imoto lezi zakithi zibhalwe stability uma iciko la ibonti nansi ngene uyazi ukuthi senzosukushisa sekusukuthuthu angihluphi ke ngivele ngikhipha insizwa ngithi mayifika ngivele ngithi hamba uyonikeza u-DJ nansi CD qala lapho ke inkingi stability akazi ungena manje into exakayo kuze uzotshelwa amaciko ukuthi cha awukazi ungena wena manje ayisemphendulekile futhi ungeke semphendulekile ngiyathokoza ngiyathemba ukuthi umbuke nawe lapha ekhaya uyaphenduleka njengamanje ngoba ufisa ukuzazela ukuthi ngempela ustability kahle kahle yibe insizwa esabayo kodwa usiyitholele njengamanje yebo angikusho lutho nje mina nje engingafisa ukwazi umgasela ukuthi ke kodwa akasumgasela akasinya stability ake ngibuze lapho ukuthi ke kulamaciko nje akhona iliphi mhlawumbe uthi mawubuka uthi yabona mangathiwa siyahlangana nalenkaba ngaphuma omunye ushulu ngiyathanda ke la kunalensizwa le noma ke insizwa ziyakujabulela ukusebenza nami isikhathi ningi because uNkulunkulu wangipha ivoice ngiyayishintsha ivoice yami ngenza izinto eziningi kunalensizwa lena ekuthiwa umbuzeni umkhizi wasipapa usilaphi uzosomali yaba siyamegqa usamacala into eyinkinga le yansizwa kube lapha ngathi khona siyadlalisana angithi sidlala iginci ebese siyayichwenza iginci iyadlala lathi siyazi idlala kakhulu angithi uma ngithi uyawudlala noshunwayo kodwa bafowethu ezobuciko bafowethu lezi isulule ndisitudio njengamanje sikubuka nje nqolayo ustability lona sunayo namhlanje okay adlali redo kodwa usho njengeredo Zalaisha imoto emasimini zalaisha imoto emasimini zalaisha kodwa mangimboni nimbeke bukoliswa wa kodwa mangimboni kotaka yimi zona zalaisha imoto emasimini zalaisha kodwa mangimboni nimbeke bukoliswa wa kodwa mangimboni nimbeke bukoliswa baba ungabusukhipha abantu labathi fanele boyitholela abantu uyabona ke manje futhi lo shuli ustability aselele kuwo ke manje hayi angisazi mina noma stability awuchaze kahle lo shuli qoqeda ukushaya manje yeah kahle kahle lento engithi ngizama ukuyichaza lento engiyichazayo ilento engisho mina ngithanda ukwenza ingakho ngithe mina ngifuna ukukhulunyelwa yilokho kunokukhuluma mina ngicabanga ukuthi oshesha ukuzwa nje uyeza ukuthi awu lensizwa yahlala esandleni sikaMbuzeni insizwa leyana ngihlangene nawo kakhulu siyezwana kumnandi nje angazi ukuthi ngingabala ngithini insizwa ke eziningi mina zingikhonze lezinye engingazazi ngithi mangidibana nemcimbini hawu yiyo lensizwa ukuthi stability yiyo ngenxa yegalelo khulunyelwa ingoma mina ngikwazi ukukhuluma ngithanda ukwenza njengoba ngenza nje nakushuni lo engudlalayo njengamanje kuzophuma iCD yami kaStability enjacela ikona ke la ngisho khona ngithi ziyalayisha khona imoto emasimini ziyalayisha kodwa lo mangimbona leCD njengamanje iyenziwe isemabhodweni yebo njengamanje nje iyagaywa ayinokuthi iyagaywa idate ngizoyigodla njengamanje kodwa zizothi mazithi kuza nje makufanele nje ithi good lento
bese liwe. Hayi khona into engiyiphethe lapha noNkulunkulu wami. Abantu kufuneka bephuthume lapha kunengoma ethi nguyela wakubuka lo owangephula iqolo. Nguye lo wakubola wavula iqolo. Kala jengeredo wemanzana, jengeredo. Hawu. We baba nguye lona wangephula iqolo. Wakubolona. Suka nguye lona wayehlala ngami. Ibamba. Isonalo nje kuningi. Kuningi. Hayi mfowethu njengamanje ngifisa ukuthi njengamanje kunomuntu obukele mhlambe obeyazi ingoma kodwa bengamazi ukuthi kanti uStability yena umuntu kanjeni umuntu ongamazi ukuthi uStability bengamazi ukumbona isiqu sakhe ukuthi hawo uStability kanti umuntu kanjeni ngiyafisa njengamanje emakhaya la ababukele abantu abukeli ubatshele njengamanje lapho ukugcina ukuthi mabefuna ukuqasha bamthola kanjani uStability befuna futhi ukuthi beqhuma kanjani ngoba sekabakhona njengamanje inkolo zokuxhumana ziningi 2.2 ngesilungu ko Instagram ko Twitter ko Facebook iWhatsApp la bafuna ukuxhuma ufuna ukuqasha bakuthola kanjani bese uyavayelisa nje kubabukeli emakhaya yabona nje uStability nje in general ngoba phela kufokamyeza njengoba nje bese emakhaya nje bebukela izulu nje bayafisa nokuthi ukuthi okay uthi liyezwe icwecwe sezizwile amanoni ayi sesifisa manje phela mawuke umuntu wakuthi jwa inoni uyawufisa manje ukuthi engathi ngizomqasha noma sengathi uhlubula okungenani ngicela usalutho batshela nokuthi iCD nje ukuthi izophuma izotholakala kanjani ayi iCD kulokhu ngilwela kakhulu ukuthi itholakale ezitolo noma ngitolo zomusic ingaseyiningi kodwa ngizokulwela kakhulu ukuthi la engekho khona ngizohamba ngifike ngoba ngiza nenye into ngiceliweke la kwathiwa sicela usishayele nje ingoma eyodwa ezoxuba ingoma ngamfazi omnyama ibe yodwa le ngoma ikhona le ngoma lapha iwu10 minutes 10 minutes nje ngixove nje ngaxova njengamanje bafowethu uma ngabe udinga uStability uyatholakala ku 079 75 3 abathathu 67 079 75 33367 ayikho enye inamba engiyisebenzisayo leyo ileyo kusebenza ngiyayibiza le ngeziyokusebenza le ileyo kusebenza shuthi wena mawukuthi uStability ufuna ukumqasha ingabe usememulweni ngabe ekhaya kini khona ogqoka ijazi ubiza uStability azocula ngabe kunephathi ekhaya kini ubiza uStability azocula hayi uyabona ke manje baqasha boStability ngokushawa babishawa ikhule kakhulu manje bishawa kancane bishawa Africa okay yonke into bafethu nje ngoba ngiqala ngaloko okuncane ke vele kusuke sekuyela uStability uyakwazi ukuxoxisana naye anginayo inkinga ngisiyo lensizwa lena kona mawungibuka ebusweni angithi wena kahle ngilama amantombazane ngilama intombazane ebese ngizolwa ngentombazane kube yimi lo ngimuhle inkinga yami uma ngimuhle kuyesabeka yabo ukuyibona intombi ethi yasabe uyiqala kanjani yabo mhlawumbe bongibheka la yabo uthi uvuthi umhlangano uqanzi focus game zoqala ngidla bayi yazi Stability khona umbuzo engisazobuza lo uqhubeke ebese ke indaba nathi ke lapha ekhona uma ufuna uStability kuleyo number leyo uyamthola uStability ku Facebook ke bafowethu likhona ipage kaStability kodwa hayi uStability khona ipage kaStability uthi nje Stability lo wesizulu uStability lo wesizulu Stability igroup yami leyo ekhona njengamanje sisalungisa ke ku-Instagram ebese ikwazi izinto zami ukuthi ziqonde kodwa zinabaphathi bazo abayiphethe mina njengamanje nikhona abantu ababuye begangeke bakha ama-fake account umuntu owayibiza ngami nje kunomuntu kodwa useze watholakala ngenhlanhla ukuthi wajeza futhi ukuthi ubebiza ngoStability ashela amantombazane enze yonke into lena kodwa mina ngingakwazi mina ngingeni ku Facebook mina cha angilokothi nje ngenxa ukuthi ngibhizi ngoba ngumuntu onane studio sakhe osebenza studio vele mina kahle impilo yami nje ibhizi angikubeka unane studio Stability kakhulu
ngoba uNkulunkulu nje angipha ukuthi ngikwazi ukushaya isiginci, ngishaya i-bass guitar, ngishaya ama-keyboard, ngishaya inkositini, ngibuye ngihlale phansi ke-deskini ke bese ngigila-ke. Okusho ukuthi ayibona ngathi ngohlangoshela uqashela ukucula kuphela kanti mhlawumbe uqashela into eziningi nomuntu obukela njengamanje ekhaya uyiciko kanti mhlawumbe ufuna ukucula umculo kamaskandi engabuka ethi hawu mhlawumbe uthi ungayiqasha ngoba ikhona udlala ubasket nje ukhuluma nange-keyboard. Yebo ngiyasuka vele kumanje nje ngisuke ngihambe ngegoli ngoba vele abaphethe ama-session ngabe ngenza i-session ye-keyboard ngabe ngenze bass guitar isikhathi esiningi ngenza i-bass guitar ngihambe nje ngiyobambela abafowethu ngiya koThekwini ade ngiseThekwini nje ngihambe ngobambela abanye abafowethu anginayo inkinga angithi mina awurekhodanga ngestudio sami bese ngiyakunyanya no ila ngikuthanda khona ngoba bengifuna ukuthi athula ayikho ingane othi izalo begijima gospel ukuthi izalo ihlala phansi uyikhombise kunezinye nje insizwe eziningi engasebenza nazo lapho Olundi eziningi njengangazi ukuthi ngabala ngithini njengeinsizwa nje osekungijabulisayo namhlanje ngiyawuza umsebenzi wazo kunokuthi ithi sile ifika ijiki ngoba phela abanye abantu kunomkhuba lokho ukuthi ingane ufika uyizala emva kwalokho isikuleli yaqembe bese ikuthuka hey leyo nto bafethu kumaskandi fanele kunalokho ngiye ngalalela nje insizwa ekuthiwa uMaqhawe uma ngilalela lensizwa lokho ngisho ngamakhulu amasibomvu la emoyeni ngoba angifuni ukuthi ngikufihle kunezinsizwa uthi mathiwa mina ngibazela abaculi maningi ngibazela ngitakazile ngizela angazi ngabala ngithini abanye namhlanje ilaba bathi bamakhosi phekwami kodwa umhlazi kahle ngiyiwe le yanyoni kodwa le yanyoni ejikibizwe kuyangithokozisa ke ngake ngabuka ke iyona iZululand Studio TV mangithi ngicenye insizwa ukukhuluma ngami yakuveza nje ukuthi cha ngathi otobisa ustabile ziningi insizwa nje ngoba ngisho ukuthi ezinye zithi mase ifika emsakazweni zibuzwa usizwa ubani ingakho nathi esitapeli sikuveza nje ukuthi kufanele sikubonge kakhulu ukuthi kunabantu abafana nani bafethu abaziyo ukuthi bephakamise omunye umuntu abaziyo futhi ukuthi ukusiza omunye umuntu sekufanele ukuthi uyisiza wena nawe uya-investa ngoba ngelinye ilanga angilindele lo muntu uyongithuka noma uyofaka isandla mangabe mina kuthiwa ngiyacwilisa emanzini kanti nathi ngimcwilise kangcono lo muntu ekumele wakusiza lo muntu loyo kufanele siyeke lento kumaskandi bafethu siqonde ukuthi umuntu owakusiza bafethu kungalowo ukuthi ufake isandla mangabe kuthiwa uyabulawa noma uyashawa ufake isandla nawe kubeni ukwazi ukuthi wakusiza ngoba uyoshawa imvelo mfethu kuyakuthiwe ngesilungu history always judge us okusho ukuthi umlando nemvelo hlezi ukuhlulela ukuthi waba wrong ukuthi ushayele umuntu wena nabantu kubenele wakusiza wakukhipha kule mshawele into ethiwa yena ke nature principle yokushaya kakhulu bafethu ngiyathokoza nje stability ukuthi abantu abafana nalo abafana osothola abaphakamisa amaciko amaningi iqhubeke njalo nje bafethu nabaphakamisa amaciko ayephezulu ukuze sikwazi ukuthi sakhasala lamaskandi umsebenzi omuhle kakhulu lo impela stability sebenzayo manje lapha estudio zakho ngokuthi nestudio ngabe mhlawumbe bavumelekile ukuthi bengeza mhlawumbe bezocathula ngoba ngisho nje dadewethu ukuthi ngizele ngokwestudio usalindele ukuzala futhi ngisazozala ngoba ukuthi into ezothi kungiphazamisa kancane estudio ngilesидile ngoba bangifuna koLimpopo bangifuna endaweni engigcineke manje nami ngasathi ngizofika ngikhulume lobulimi nangifika ngale ngoba nje bangifuna endaweni enzima kumanje nje ngibhizi lapha ngilungisa nobaba uqwabe ulungisa indaba yami yokuya phesheya overseas man lapha ngiyoshaya khona isiginci ke ivele kanti lokho kusiginci akunayo inkinga mina ngijabulisa ngisho umlungu ngiyahamba nje bafowethu ngihambe ngishaya isiginci ngishayele ngishabelungu ngenxa ukuthi angishayi into eyodwa esigincini futhi angeke ungithi manje ngiyayishintsha nje manje lento futhi ngiyishintshe manje ngishintshe because ngenza ngisho umculo wegospel wenze ngesiginci nange-keyboard ke ngokuhlukahlukana kwakhona estudio sami ke bafowethu akunayo inkinga leyo namba engiyibizile iyona futhi okubhukwa ngayo estudio uma ngabe uzocathula futhi ngishathiwa usacathule ngisukela vele ngisho amaciko amadala nje ayenza lapha ekhaya ukuthi ngoba ngeke ngibizeke igama lomuntu omunye umuntu ufuna ukuthi kuthiwa ngirekhode egoli kodwa berekhodwa stability siyabonga kakhulu muhle umsebenzi wenza mfowethu ake ngivuyele lapha ekutheni ngizwile lapha ustability ugasele ingcomo ethi phela hey yena lami intombi walanywa intombi kusho ukuthi bamthelela bamthelela isiqubu niyeza lapha wemanzama bese ungayihlanganisi nenkulumo yakho ngithi isiqubu umfaka mgasele manje ake sizwe ukuthi ke okay ngoba phela njengamanje njengoba inyanga yothando lesikuyo futhi kokunye sikulento ka-focus siyafocus manje kuthiwa manje intombi impela ayibili impela ukuthi hayi nsizwa impela hayi bakithi nama ngazi ukuthi-ke inkomo khona ekhaya khona kodwa-ke sesingako ubaba wakho udlela esitsheni esingaka
esingakanani ake ngibuze lapho umgasela singayibika mhlawumbe nje nalapha basemakhaya bengayibika mhlawumbe ngizobuzela wena nombuzela abukeli Ngapha ngikuthole ngoba lolu hlelo lababukeli bethu iZululand TV kahle kahle yabantu yababukeli manje kufanele ngazi ukuthi umanza ngibuzela yena nombuzela ababukeli cha ezobuciko lezi ngichanga mana mfokamnyeza yazi mfokamnyeza kunalesi sisho lesisho ishaya ngakayosi kodwa ke ake ngithi lapha mfokamgasela ke ngibuzela ababukeli kahle kahle kodwa ngibabuzela ngami yabo yebo mgasela ke ngizwe ukuthi ke mhlambe wena singaqonda nje sikuqonde ngoba phela hey sinesibindi kabi kulonyaka kahle kahle lento le noma ngizokuphendula nje ngeindlela uzophendula ndiqonde lento kahle kahle sekwenzakala sengathi yinto lento efikayo kanti lento nje thina selokhu saqala ukushaya iginci ukuthi phela nawe uyamboza nje ukuthi hey intombi iqonde le focus girl uzungamani yep ithi intombi awusungamani ukusho uthanda ukusho kodwa khona ukuthanda bese uyabuka wena kahle kahle lento lo muntu othe focus girl ingoba uyazi kuye kwamehlela abantu siyabona lento kahle kahle isehlo lesi esehlela abantu abathila gcina seyibonde no akhululwe ngoba kunabantu kahle kahle nazi negama lakho uma uthi uyabheka njengamanje nje sekuyingane le isiyethiwe ngisho igama cha lapha vele manzana isifo vele lesi ebengivele ngisazi ngoba vele odadewethu Nkosi yami uhamba athi hey sale sengiyibheka kuyansizwa ngoba manje ngithi dadewethu yabona manje ngiyabuya ukuzokushayela ucingo manje sawucabanga ngasela ukhambo ngikhala komele kuye liphume phela ucu ngasela inkinga yiba lapho ukuthi ke ucu ngeke luwazi ukuphunga manje angisho uma ngithi ngiyabuya angikwazi phela futhi ukuxabana nalo muntu ngoba umlandelo wami kahle kahle mina uma ngibeka isinto etafuleni ngisibeka ngalo muntu ukuthi manje usengilandela wazi wangifica phela abalandeli bethi bagcina besifile akagcina okulandela into kahle uhamba azithi hayi ngamfica ke manje usesethinta ishirt ngapha yamuva sekufanele ke manje ukuthi ngoba sekuficile akucaci ukuthi sekuficile uza nezinto eziningi ngobeza nje okusho ukuthi ke babukeli beZululand kahle kahle uyasho ukuthi yena yabo mayeseke bathi nje ngiyabuya ungasamnyeka ina lapho ababeka wathi uyabuya yabo angimdikele bathi step umanzama samvalele khona ayambulala manzama bafethu ngithi ke njengamanje uba kuyinyanga yothando ngithi bafethu asithandaneni kube kuhle kodwa ke sigweme bafethu ukuthi selule isandla kubantu besifazane asibathande kahle kahle laba bantu ibona amakhumbi ethu okuze emhlabeni kahle kahle asikaze sikhokhe ngishusheleni sizala emhlabeni ngakho ke bafethu asibahloniphe labantu sibathande futhi bevikelwe yithi azimzukubabulala thina laba bantu laba kahle kahle ukuthi lento iyicala ngisho ukuthi ufica umuntu emgaqweni umfice ephakamisa isandla kumuntu wesifazane zama ngayo yonke indlela ukuthi uyamvikela ngoba ukuthi lo muntu wesifazane akazali wena kodwa wafika ngomuntu wesifazane emhlabeni futhi lo muntu akanawo amandla okulwa nawe wenza kanjani ukuthi umshado ngoba phela uma usubona ukuthi sekukhona lase siphazamisene khona into engcono thanishene umshiye asikhulumela ukuthi ke manje useyabona izolo ukuthi wenza iphutha nakho ke njengamanje uyakulandelela baba ngiyaxolisa ngenze iphutha ube usumbulele besoxolisa abantu awashaya bezoxolisa abantu ukusumbulele nje ke bafowethu ngithi ke asibathande sibahloniphe ngiyazi ukuthi uma kuthiwa focus girl vele sizinile siphinde kwamukela izinto eziningi nakho stability ngibonga umama wakho ukuthi wakuzala ngobuhle kangaka vele usela stability phethu ngifisa ukuthi kubabukele emakhaya sakhomenta ukuthi umuntu wesifazane akashawa ngiyacela bomama emakhaya nani baba ukuthi ingane zenu nabantu abesifazane sibafundiseni bafethu ukuthi yena ke umuntu othinta noma kanjani uyaqedwa ngoba umuntu uthola ukuthi usekhuluma indaba ukuthi uberesho umuntu noma ubedlungulo umuntu iminyaka u13 umuntu mathinta noma kanjani uyaqedwa nje bese bafundisa futhi ukuthi abafakazi ngeqiniso ngoba ngeke sekubalekele mfethu ukuthi baningi abafethu abasemajele abakhotshelwa ukuthi njengamanje bavenge nodaba kazi bedlungulo abafakazi ngeqiniso kodwa umuntu mathinta noma kanjani uyaqedwa umuntu mathinta noma kanjani asibafundiseni lokho abantu abethu abancane ukuthi mayathinta noma kanjani uyaqedwa umuntu bakwethu ngithanda nonke ke emakhaya bafethu siyava isikhathi manje ngizonibona sengihambela zonke indawo zenu ngimuhle mina hayi beautiful and I'm handsome focus
ngoba yena makhaba umsulu kaPente kaphuka kanje nganduku njengamanje kiyo lapha izulu lanje studio phansi kohlelo zobuciko njengamanje uyahamba kodwa akahambi ke bukhoma njengamanje ke uzonishiya nayo i-stability vala lapha ngengoma yayo noma yipi nje izodlalela ngoba phela hleli neciko lapha elidlala futhi ulava eludlala ngempela ikhala njenge-radio bafowethu siyanithanda nonke njengamanje Ndlovukazi Zululand Studio ezobuciko awumavela ngehlombe ensizweni njengamanje ke ngihleli angazi noma ngisho yini kodwa yabona la ngihleli khona njengamanje ngibona ngathi ngifuna ukuthi bonke labaye babalekele ngibabambele namhlanje masiqeda siyabuya sivale ngiciko wena awuzilela nje ustability personal ndosa fethu awuyephi baba Layo mama wanthuma la nkome khona wathi ngiyocela ibubu shwela ayinizi layo mama wanthuma la nkome khona wathi noma zama uhambe kahle shwela ayinizi komenda when you are better. Wangayo ma wanthuma la nkome khona wathi nyonani bubu shukela anyanisi ukomenda when you are better. Atoza khula. Setoza. Ayisebonga kakhulu Shukela anyanisi. Komenda when you are better. Kuphuka.